Noma-ke mhlawumbe nizophanza ukudla namasentshana kwazise phela lapha yikwabiyela. Cashunwa kusale. La kwabiyela sidla ingadi isigwaqa samabhodlela kagologo wangempela. Hayi lokhu tshwala bechaka lobu. Awu Nkosi yami Biyela besithi sithenge utshwala impela obusezingeni eliphezulu siyamangala nje uma sebubizwa ngobeyichaka kodwa kakunalutho ibone sinabo lo. Nibohebuya baba. Ingabe single malt le? Kusobala ukuthi anazi lutho. Sizodliwa la madoda ngishilo. Hey wendoda. Uyakhwehlela noma uyakhona nje okukhuluma noma ngibuze. Sanibona bakaDlamini. Kahle mntakabhuti. Ucabanga ukuthi wenzani kodwa? Bancane. Ngifuna ukulungisa lento lesingene ngaphakathi nje sikhulume nalabantu. Hey kahle bo mntakabhuti ungangihlanyisi man. Uyazi ubungena umntakabhuti ngizohlala uba ngequpha. Akusona isiZulu leso ngiyeke ngenza izinto ngendlela yami. Bancane ehlisa umoya. Mina ngenza lento usitha ngizothi ngiyenze bancane. Uyazini uthi uyazizwa ukuthi uthini kodwa? Eh? Usibukanisa nalaba bantu laba caba sizidawudawana njengahlonipha abantu bakubo abadala. Ngiyaxolisa, ngiyaxolisa ehlisa umoya. BakaDlamini. Menziwa. Siyanamukela lapha kaBiyela. Awubavulele. Awu siyabonga Menziwa. Hey hey hey. Wo. Landeleni. Ubengishilo ngale ndoda le. Hayi. Ah. Hayi. Iyasho wena insimbi yenu. Cha, obiyela nathi sike sathi ukudlana indlebe nomfowethu la. Wayesethi inkomo angaba nazo ezingamashumi amabili. Yini? Umfana wehlisa umoya. Awukahle wena. Kahle wena mfana. Ngehlisa umoya kanjani bese yisa laba bantu? Abangiyaxoxisana la. Sixoxisana lapha ngentombi la efunde yaze yagogotha. Ngikhuluma ngodokotela mina osayifumbethe ongabonaza thintane nomfana enqulu. Uxolisa kodla bethu. Angazi ukuthi uba mncane ungene. Sifuna 200 enkomo ehamba ngamasondo amane. Ngikhuluma ngenkomo enonile mina ibhuqa bhuqa. Hayi hayi lezi zinto lezi ingcuba lezi enijwayele ukuzidla le kwadlamini. Cha, ngiyezwa bobiyela. Impela siyafisa nathi ukuyithatha intombazane ibe umalukazana wethu. Kodwa ke ngeke sibe nalelo lonani lalezo inkomo. Hayi kanti angikhululeke bobaba. Ngoba nathi la kaBiyela silindele ukuthi nikhiphe lezi inkomo ezibizwa nangu bamncane. Akahle ukubhimba wena mfana. Kahle ukubhimba lapho. Yebo indodakazi yethu. Imenzela umusa lo mfana wenu lo. Isengashadela omunye udokotela njengayo ozoyilobola iqede ngosuku. Nizwa kahle? Nathi impela indodana yethu ifundile. Kanti nathi siyikhaya elihlonishwayo emphakathini. Udokotela. Cha lutho kodwa. Usathi uyibambe lapho ke. Uyabona ke? Sekunina ukuthi nishaye iphelele zonke lezi inkomo esizifuna kunina. Noma nishaye ishwapha zenu nihambe.